Sibingelele sinamukele uhlelweni lethu olusha lapho sihlaziya khona imithetho. Igama lami umnotho osibongo uNgcobo. Namhlanje sihlaziya episode 8. Imithetho esikhuluma ngayo ke namhlanje imithetho yokuzithanda. Ngoba kubalekile ukuzithanda njengomuntu. Asingene kwa namhlanje umsebenzi. Number 1 wethu ke bafethu. Excuse. Number 1 wethu uthi yekela ukuthi wena la emhlabeni uphelezela abantu. Kholelwa kuwe namandla onawo okufeza lokhu ukufisayo. Bafethu sinenkinga la. Futhi lenkinga le kade yaqala. Kunaloko into esengiyibona nathi ke thina esesifundile ukuthi umlomo uyadala sesingena kulowo shuni loyo uthi sivele sikhuluma amazwi alula ngoba abantu esondelane nabo vele bakwenza kwaba into enhle ukuhlezi ubalisa. Yabona? Isifo ke lese engisilaphayo sokuthi yeke lento yokuthi wena uphelezela abantu lemhlabeni. Ayikho leyo nto. Inkathi zabantu zokuphumelela ayifani. That's number 1. Yangizwa. So wena uma ngabe uzobuka impumelelo yomunye umuntu bese uyiqhathanisa kakhulu neyakho uzohlezi ulimala ngoba nayo mekutshela angeke wathola ukuthi zonke izinto zihlezi imhambela kahle ngalendlela wena umcabangela ngayo. Ayizwe leyo. So asiyekeni ke leyo ukuthi la emhlabeni wena uphelezela abantu. Ukhumbule ukuthi umlomo uyadala. Ngaso sonke isikhathi sikhuluma ukuphila kuwe, indlela ocabanga ngayo nasentweni oyifisayo. Angakukhumbuli lokho kuphela uma kuvuna wena. Yabo leyo nto leyo. Mhlawumbe sithola ukuthi usongela umuntu ukuthi wakade amazwi wakho nani kodwa wena wakho amazwi awabheki kakhulukazi makhuluma ngawo. Inkinga ke leyo nto. So ngizama ukuthi ke bafethu ake siphumeni kulomqondo ukuthi thina siphelezela abantu la emhlabeni. Ayikho leyo nto le. Ilona loyo uphumelela ngesikhathi sakhe ngeyakhe futhi indlela. Inhloso kodwa iyodwa. Uthi sonke siphile kangcono kunayizona. Yes. Qhubeke. Number 2 wethu uthi uvalo ukwesaba nokuzigxeka kuyingxenye yempilo. Kodwa ungavumi lokho kukumise ndawonye. Yes, bafethu ukuzingabaza ukuba novalo kanye nje nokwesaba kuyingxenye yokuba umuntu. Into efike ibe umehluko ke kuleso sifo esishaya sonke isokuthi abanye bese bayafunda emaphutheni abo and abavumeli ukuthi uvalo lento abangayazi ibamise ndawonye nezifisa abanazo ziphelele ekhanda kuphela. Ayizwe leyo nto leyo. So zama ke mfethu ukuthi uzingabazi unjalo usaba unalo uvalo uyenze lento othe uzoyenza noma elindeleke kuwe ukuthi uyenze. Ukuze ufike la kufanele ukuthi ufike khona. Ngoba iqiniso lithi kwesinye isikhathi iyona le ndlela enzima akufanele uyithathe ukuze ufike la ufuna ukufika khona. Uyabona? Ngoba kumnandi kahle ukulalela impumelelo yomuntu ongahluphekanga. Angisho ukuthi abantu abahlupheke but kuba mnandi uma ngabe istory sakho uzothi usibeke usichaza kube khona la sirelate khona nami ngizwe ukuthi ngiyikhumbula lento kanje noma yiyo lento engidlula kuyona bese ngibuka okwakho ukuthi ke akugcini ngesikhathi sobubi kuphela kodwa uyakwazi ukuthi ugcine ufikile la ufuna ukuya khona. Uyabona leyo nto leyo. So ngikhuthaza lokho bafethu ukuthi lukhona uvalo ukwesaba uzigxeka. Ungavumi ukumise ndawonye kuloko okufisayo. Sifunda kuwa amaphutha siphumelela ngako ukuzama. Sifunda kuwa amaphutha siphumelela ngako ukuzama. Ungakhohlwa lokho. Number 3 uthi zinike isikhathi sokujabula uzibonge uma wenza kahle. Yes. Zinike isikhathi sokujabula uzibonge uma wenza kahle. Lokho bafethu kumqoka kakhulu ukuzincoma uma ngabe ukwenza lokho obukuhlelile ngoba ngeke kuhlezi kulula. Enye into futhi ephinde ishaye ile yokwenza izinto ngenxa yokuthi uzizwa kanjani. Uyabona? Leyo nto kuyohlezi kumise ndawonye ngoba kwamanye amalanga mhlawumbe insuku ezi3 uyovuka nje ungazizwe ngazi ukuthi ungayenza lento edinga amandla akho. Kodwa uma uyenza iyokuphumelelisa ngoba uyoba nendlela ohlezi uzizwa ngayo enenjabulo ngenxa yemizamo yakho nala khona ungazizwe ngathi unawo amandla okuzama. Yezwe leyo.
So ngiyakhuthaza kakhulu-ke bafethu ukuthi uzibekele usuku oluwukuthi okay, kusukela Monday to Friday nayindlela engiphila ngayo, nayindlela engichitha ngayo isikhathi sami. Usukwenza lokho ngeSaturday zipheke phela i-hour fethu uyithengele ichocolate just ukuyibonga ukuthi okay uyakwazi ukuzilalela obamisene nawe noshintsho olenzeka empilweni yakho. Umqoka kakhulu lo kuyakhuthaza umoya nomqondo kanye nomzimba, because kuba into yokuthi uyajwayela ukuyenza, imiphumela emihle isondelana nawe. Uma ngabe ingemihle yini izifundo ezo leyo nto okungeke kuhle kuphendukani isifundo sento engamele uphinde uyenze noma into omele uyixwaye okanye uyigweme. Isho njalo-ke into. Bese usu number 4, khohlwa ukuthi omunye umuntu wenzani. Ulungise, khohlwa ukuthi omunye umuntu wenzani, unako kwakho ulungise yakhe impilo. Ake siyekeni lento yokukhuthalela ukugcina kakhulu abanye abantu ukuthi bahlole kangakanani empilweni. Sekuthola ukuthi wena awuziboni futhi awuzinakile ukuthi nawe ume kangakanani ndawonye ngalezi zinto lezo ozenzayo nalezo hlezi uyihlanganisa nazo. Yeah, phuma ekuthenini omunye umuntu uhluleka kangakanani ngoba yakhe impilo ilawulwa uNkulunkulu njengawe nawe yakho ilawulwa uNkulunkulu. So angeke uyazi ukuthi impumelelo yomuntu iyofika nini, ilele kuphi. Umqoka-ke ukuthi siyeke lento yokuhlezi sihlangana kakhulukazi emalokishini. Leyo kuhlezi sihlangana ngegama likaSibanibani ukuthi hey uyambona wayetshela ukuthi kanjani kanjani. Lento phela sofana ikhona, kodwa mhlawumbe ngicabanga ukuthi yeke kakhulu kumuntu owathi mangabe enotha okanye ebe nomcebo wase wababhampela laba ababemsiza ukuthi afike la efuna ukufika khona. Kwaqhamuka leyo nto ukuthi hey kophela sofana ngoba ususilibele. Yekeni-ke nini ukophela sofana ebantwini eningakwazi ukushizila kwabo enibadlela umono ngoba sebephumelele. Ngicabanga ukuthi masihlangana sonke osukwini likhanya ilanga siyafana noma siney'fiso ey'fanayo. Ayikho leyo nto ngoba awuyazi imicabango yami yasebusuku ehlezi ingibusa nedala ukuthi ngingakhululeki ngifuna ukwenza ushintsho empilweni yami. Yabo leyo nto leyo. Yeah, ungacathi-ke okwenza nabantu iyona ndlela yabo yokuphila leyo. Abanye abantu bayaphila nje nawo 2 hours mayifika endlini enzele wokubusa yakhe inhliziyo. Wena uzolibela ubona impilo yakhe ishintsha iguquka ucawa ukuthi nginokuhlala naye ngichitha isikhathi naye. Maye wenziwa yini ukuthi izinto zakhe zibe ngale ndlela. Yabo leyo nto leyo. Naloko ungabi nomona, ungabi nenzondo, funda kuye ukuze uzokwazi ukuya phambili. Bamisane nobamisene nawe ongekho kuwe nawe uphume kuye. Ngomoya omuhle bandla. Ngomoya nje uclean. Yes. So iyona imithetho yethu namhlanje le esihlaziyayo, imithetho yokuzithanda. La khona number 1 wakhona uthini? Yeke lento yokuthi wena uphelezela abantu emhlabeni. Khuluma ukuphila kuwe nangempilo yakho nangezinto ozifisayo. Ngiyakukhuthaza kakhulu lokho bafisa ukuthi sikuzame ngoba imphumelo uyibona ngokuhamba kwesikhathi. Kodwa imisebenzi okusebenzela imphumela emihle uyenza nsuku zonke. Awuphumuli. Oyemele sikukhumbule nakho. Into musayifisa iphile ekhanda. Kodwa once masiphile enyameni usuqala nanokuyenza. Alokhu usuku uyophumula ngalo ngoba namhla usuyitholile isingxenye yempilo yakho. Ifuna ukuthi uyimaintain. Yabo leyo nto leyo. Ifuna ukuthi uyimaintain ukuze uzokwazi ukuthi uyikhulise nanokuthi engasakuphunyuka ngoba usuyifundile indlela empumelelweni. Number 2 wethu uthini? Uvalo, ukwesaba nokuzigxeka kuyingxenye yempilo. Kodwa ungavumi lokho kumise ndawonye. Yekela ukuziba izinto ezicacile kuwe ukuthi azikisi indawo. Ngiyakukhuthaza kakhulu lokho ukuthi abantu bazikhethe, bangabi namahloni futhi ukuzikhetha nokuzicabangela bona kanye nekusasa labo. Ngoba okubuse yakhe inhliziyo ukwazi wedwa kakhulukazi imicabango yakho yokugcina osukwini lapho usuzolala khona. Number 3 uthini? Uthi zinike isikhathi sokujabula uzibonge la wenza khona kahle. So lokho-ke kuzowanda kakhulu uma ngabe nawe ukwenza okuhlelile nokufanele ukwenza okanye okulindeleke kuwe futhi yabona ukuthi uzibonge. Khuthaza abantu nje ukuthi uma ulisebenzele ushintshe empilweni yakho
ngisho athiwa likakakufici laba ingxenye yempilo. Kodwa wena kubalekile ukuhlala uzibonga. Usigadeke isikhathi sokuzibonga. Ungazibongi u7 days for umsebenzi ka3 days. Cha, ayihambi kanjalo. Uyamosha ke moyenze njalo. Yabona. Fanele isikhathi sokusebenza sibe side esokuzibonga sibe sincane. Kodwa kubalekile ukuthi fanele usakhe isikhathi sokuzibonga. Iloko engizama ukudlulisa. Number 4 bese uthini? Kholelo kodwa ukuthi umunye umuntu wenzani nako kwakho ulungise kona. Abanye abantu bame ndawonye ngenxa yokuthi yabe impilo abayazi abayinakile. Kodwa into angayazi ngomngane wakhe lo wahleze emhleba. Inkinga leyo ngoba igcina isikhanda inzondo entweni bengabe isifundo kuwe ukuze nawe uzoshintsha yakhe impilo yephambili. So ngikhuthaza ukuthi abafethu abantu bayilandele bayiphile imithetho yokuzithanda ngoba kumqoka ukuzithanda njengomuntu. So mawuthi ukwazile ukuthi ufike la, siyabonga kakhulu. Yes, siyabonga kakhulu mawuthi ukwazile ukuthi ufike la. Episode yethu is 8 le. Please make sure you like, comment, subscribe and share. Yabo. Kukonkana kwenzeka. Keep moving forward guys because it won't be easy. Kodwa kwakho ukuthi ufake le percentage ekufanele ukuthi ulifake. Yabo le nto le. So make sure ukuthi uyayilandela le mithetho le. Bese ukhande yakhe indlela yokuphila neyokwenza izinto. Ilo kuyokusiza. Mina okwami ngathini? Mina ngikulawuli kodwa ngiyakululeka. Uyabona leyo nto futhi ngiyakukhuthaza ekwenzeni lokho okufisayo. Isho njalo ke into. Sibonga kakhulu bafethu mawuthi nikwazile ukufika kule episode le. Yebo, mawuthi nikwazile ukufika igcineni. Ezwe nje ngifuna ukukhuluma nento ekade yenzeka la bezama ungiphazamisa kodwa sikho lapha. Into emqoka ukuthi ngikwazile ukwenziwa namuhla umsebenzi. Uma ungakaboni-ke mfethu kunoshintsho elikhona la. Umthetho besishaya ku TikTok, Instagram, Facebook. Njengamanje siyahlaziya la ku YouTube. Ngicela ukuthi ube ingxenye yale movement. Bambisane nami, ngibambisane nawe nami. Ukhanye kwani.